Nansi engenasicoco lempi iqhwathwa ngubani? Nansi engenasicoco lempi iqhathwa ngubani? Ukufa imbuka. Ukufa imbuka. Isihlahla kasinyelwa kepha siyachanyelwa ingane uyasicelela. Empeleni sazalwa sifumbethe, isiphiwo sinaso sehlula abaningi asiphuceki. Impilo-ke izokumangaza ubone lapha sesemhlabeni. Sesiyoholwa nguwe thongale ngonyama empilweni. Uthi omunye ngibona igazi esangweni lakini. Ngathi igazi lami leli lingibambela inhliziyo mangiya ngasempumelelweni. Kwafa amaphupho ami, ngafa nami. Ngoba ukufa imbuka. Nansi engenasicoco nempi iqhathwa ngubani? Ukufa imbuka. Ukufa imbuka. Diyanele imbuka. Sekusile ngiphaphama ekuseni ekuphendukeni kwami ngithi ngifuna ukubona isinqandamathe sami. Angizange ngisamthola eceleni kwami. Lobo buhlungu engibuzwile buyafana nobuhlungu obuzayo. Awu, Lume, ngiyaphila wathi. Mshana, unjani? Lume, awukwazi umbona Anele? Mshana, mina ngizomazi kanjani usala ushintsha amantombazane kangaka? Lume, ngi-serious yazi. Hayi, ngasuqinisa ubuso. Uhambe ngaku-8 yo-10. Hawu, uhambe ngaka Lume. Uhambe nentombazane ngefice igeza la eshawa. Hawu, uthandeka. Yena loyo, manya, awuyini wena esikoleni wena mshana? Lutho, ngiyoze ngiye ngeviki elizayo. Eyi, yazini, ngicabanga ukuthi ngivele ngikushiye. Kodwa-ke, Ntongala Mavusi, cela usawuthi ungitshelela lo mshana lo obethe ecela ngimkhambele ubhaka ukuthi angivakashele la ngosuku lanamuhla ukuze ngizoqeda namuhla ngimthunge wona namuhla. Uyokuncedile-ke futhi-ke ngokuthi ungenzele lokho. Ngisicela ukushiya-ke la nsizwe endala Ntongala Mavusi, usebenza kahle. Asihamba mshana.
You were unable to make a call. Please try again later. Oh. Sawubona mama. Ngiyaphila mntana umuntu singela ngani. Hayi, kuhle ngilosi. Sengibulawa inkumbulo. Ngikusema ngithi ngiyakuthola la embedeni hayi. Hayi sabona ngilosi. Indoda isiselwe yodwa. Hawu. Hayi ngamagabade. Yazi wedala empeleni bese ngifisa ukubacobela ngawo. Ngihalalisele ububanzi bakho. Ngiqonda ukusho ukuthi ngingabe ngisalibhada kwanhliziyo ngise ngoba iqiniso uma qondana ngimtholile. Empeleni Sithando wena une-remedy. Lalela ntokazi. Ukuglowa ngathi LED. Mama, sengithi ekusakho nayo it shall rest in peace. Ngoba mina kade sengifisa ukubacobela ngawo. Ngihalalisele ububanzi bakho. Ngoba wenza amanga kimi. Iqiniso lithi iphimbo umtshingo, ismile sakho umlingo, uthotho lwamazinyo, ipumpkin nezitho. Wasukela Ntokazi empeleni bese ngifisa ukubacobela ngawo. Ngiyakuthanda mama. Ngingazi ke lo wakushiya ukuthi wayekushiya edaweni. Lalela, mina ngidakwe uthando. Uyingilosi enyathela ngabantwana. Uyiphakade lami. Awubheke phela wesiphalaphala. Sengifisa ukukubona lapha eduze kwami. Uncumo, ngikubuke uncumo. Sobabili sigcine sesincumo. Sikhumbule insuku zethu zakudala. Ngikubambe ngikudonse phezulu edala. Ngikubambe ngamanzi olintsha. Ngibuke ubuhle bakho. Kuvele kucace ukuthi ubuhle bomhlaba, ubuhle bakho sidalo, ubuhle bendalo. Ngicabanga ukuthi nengane yethu sibethu ndalo. Bye bye mama. So we're school. Ujeni semoyeni, hello? Hello, sir. Ngikhuluma nobani? This is Dr. Hernberg. Dr. Henben. Ushalweni Hospital. Sir, we have a girl here called Anela. She has Mana been ke in a car accident. awukami. Uthi Anele wenze njani? We just lost her. She was on a car accident. Mana. Uyahlala. Mana. I'm sorry to say this, sir. But we just lost her.
Luselude uhambo, le ndlela ngathi isidinga izihlangu. Luselude uhambo, le ndlela ngathi sidinga izihlangu. Into engimangaza kunakho konke ukuthi losize sinala lusise indawo. Sesinokuhamba, sihambe, sigcine sikhahlele ngisho ibhakede. Ubone-ke impilo izokumangaza ikukhumbuze lapha sisemhlabeni. Thiwa mali ingekho ihlombe ongakhelela kulo, kepha likhona iphansi ongaguqa kulo, ubeke kulo amadolo uthandaze. Uyoba ithonga lengonyama ngilosi yami yokuphila. Ngiyathemba uyoba ingilosi yokukhanya nasemndenini. Siyobonana kwelinye mama. Sekuphele ukulila isithombe kuyinjabulo. Lala ngoxolo mntakaThixo, ngoba luselude lo hambo, le ndlela ngathi sidinga isihlangu. Ngiyakuthanda Anele.